Jesu inkosi. Mina ngiselana kuzobanga inkosi ingcinile kusukisela ekuzalweni kwami kwaze kwafika lesi sikhathi ngophila waphilayo. Ngize lana kuzondlulisa iphupho engiliphuphile emalangeni. Ngize izwi lingitshela ukuthi inkosi yethu Jesu Kristu isizabuya. Ingakho asizilungisenini siphendukeni sivume izono ngokuba izono ziwudonga sidala ukuthi umkhuleko ungazwakali kuNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.